Lawa masana khombisa ukusobala ukuthi wena umshado awuhlwa yiwona Dashi. Number 1, une-vibrator. Ubani okumele aqophisane naleyo nto girl? Umuntu uthi uyambingelela umbone enyipha. Njani? Ubone kahle ukuthi uyabona ke la sekuyinkani ye-vibrator ke nje le. Kayide indaba ya-vibrator. Number 2, uphuza isavana. Uzoyivula ngomlomo mbani? Nanti iphara bo. Ufuna ukuhleza ukhuzwa wena. Ufuna ukutshena yonke into. Number 3, ujola njalo wena. Wena nje awukwazi ukuhlala wena nje unganali isoka. Mase personal growth iba kuphike lapho. Ungena ngala ufuma ngala. Wena uyi1 may10 uyaba slice. Ungena ngala ufuma ngala. Angeke kuze kukusize ukuphuma komunye umfana uphinde ungene komunye umfana futhi. Number 4, uyakoloza. Usigoloza wena. Uzwa ngabangani? Oh ngeke uzuzwa nje ngosipha. Hayibo. Uzoshima wena. Uphika nabangani. Ubezwe. Kodwa ungabalaleli. Number 5, uhlala uthe yini ugovozelana. Ikuphi inkinga Dali? Hlala kahle uyiqoqa nje kubonakala nje ukuthi uyintombi yakwabo. Hawu. Ningaphiki kakhulu nalamantombazane lawo niwabuka laphayana ku reality show America bani laba. Nizoshima yinixeneke mina.